Sinibingelele enhle nasezantsi umprofeti lo by fire by force okaNcobo. Ngilapha ke esigodlweni namhlanje la engikhona. Namhlanje kanza kwethu nginiphathile nansi induku yami eyimfihlo, induku le induku yemali le. Ngoba nje nibona njengoba ilapha nje igcwele la ikusasa abantu bayeza bazoyilanda. Ngicela wena onenkinga othi mina ngiyagembula, mina ngiyayisebenza, imali iyachitheka, imali iyaphunyuka. Ngicela nawe othi mina ngiyayisebenza, ngisebenza kuma-club, ngisebenza kuphi la usebenza khona, imali kuwe ayizi, ama-client ahlehla. Ngicela uze ungithinte, ngiphethe nansi le nduku le, ukhanjele ngesidungu sesipuni, ugeze ngayo ebusuku, bese le uyayigcobisa, uyikhulumise, ihlala kuwallet wakho, awuyishare namuntu. Ngila eGoli eFaraday Multi-Market le ngikhona, eCape Town ngiseside C tax rank e-unit 4. Le mithi ke nganza wethu ke wona wodwa asuphathisi la ekhaya, wona wodwa asuphathisi la ekhaya. Uma udinga ungasithina ke number le 079 808 1608. Nakuwe kusebenza kahlobo sami, uNkulunkulu khona, uNkulunkulu thembekile, uNkulunkulu namandla. God bless you.